So-ke umuntu engamangali mhlazane ezithola eshawa i-heart attack noma eshawa i-stroke as long as esadla inyama, ama-processed food, ngokunjalo dairy products, yabo. So-ke those are cardiovascular diseases that are taking abantu emhlabeni 19 to 20 million ngonyaka bashonayo ngenxa yalezo zifo, yabona. So it's because inyama, animal products are the main source of lamafutha akuthiwa saturated fat, ne? Saturated fat, those are fats that maintain the solid shape under room temperature. They can maintain a solid shape under room temperature. So it means they need more heat for them to dissolve, yabo. So okay, what do they do? Explain lokho manje. It's not like masumdala bekumele ukuthi ube nalezifo ngoba ubabona nje abantu abadala abanye bavuvukala, kube khona high blood pressure, kube khona diabetes, ingenxa yezinto vele esidlayo and akubukeki sizoyiyeka nje manje ngoba cha ukuba mnandi zimnandi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha uthi kungezala noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Abona ke into eyenzakalayo la ile yokuthi isibindi as much as udla lezi zinto lezi lokhu nje constantly consuming these things engiyibalile mithi isikakhulukazi nje makukhuluma ngenyama, mithi products, ama-Vienna, ama-voice yini, ama-vorce yini lokho yababa kuningi nje, yabo. Ya kukhona phela nokunye komajarini, oshizi, kuyali, yabo. So lolu hlobo lolu likashizi lolu ugqinsi lolu. So isibindi ke sona sibe sesitriggerisheka ukuthi asiproduce i-bad cholesterol lebiza nge-LDL, i-low density lipoprotein, yabo. Mase iproducer ihamba la kuma arteries akho, kune arteries noma lokhu ngani i-blood vessel enkulu ephakela inhliziyo yakho igazi ekuthiwa i-coronary arteries, yabo, artery. Lapho ke bese kusuka izostaka lapho lokhu ngane le LDL le bad cholesterol izostaka lapho, yabo. Kusho ukuthi isistaka manje endleleni yegazi i-build up lento ekuthiwa i-plaque lapho iya-build up. Angithi waqhubeka wena consuming these things. Hawu yazi yamnandi inyama iyachoka, awazi wamnandi ushisa, awazi yonke into le ya build up ke le mpahla. Mase build up ile le mpahla iyaye ke kuqhamuke ama beta cells lawa immune system abona phela wona into foreign la azoyi-attack ke manje, yabo. By the time azoyi-attack nayo vele iya-cracker vele nayo ngokwayo, yabo. Just like ubona udaka li-cracker la, iya-cracker, fika igazi lapho liyaklotha. Lapho kwenzekani i-inflammation, yabo. Leyo blockage leyo ibiza nge-atherosclerosis, yabo. Leyo blockage leyo sekuyi-blockage leyo kwi-coronary artery yakho. Inhliziyo ke ngaleso sikhathi isizorana out of igazi an oxygen rich blood, sizorana out of lona, ayisalitholi, yabo. Ngoba inhliziyo yona i-organ eliphampayo igazi iyalidinga nayo futhi ukuze ikwazi ukusebenza. Ama organs athile asiyastava ke manje ngenxa yani yenhliziyo isishaya low, asiyastava ke manje ama organs athile, yabo. Ya ke hayi ke the rest is history. Njoba nayo isizoshaya kancane nje asiyastava nama organs
ingqondo ayisatholi enough blood, onke ama organs awasatholi enough blood, yabo. Yini ke leyo ke? I-heart attack, yabo. Is the same mechanism futhi naso ini i-stroke, ngoba nengqondo le isuke izorana out of ini enough blood eliza la, yabo. Is the same mechanism. So uyabona ukuthi ke vele lezi zinto esiyidlayo, we are digging the grave through our own teeth vele. Cha ukuzidla lento siyazidla futhi zimnandi guys. Ngoba why they are putting these things? Why will they put saturated fat ekudleni? It's because one kwenza ukuthi ukudla kube mnandi, yabo. Kwenza ukuthi ukudla kube mnandi, i-taste yakhona, yabo. Two, ikwazi lento ukumaintaina ini i-shape. Ukudla kuyakwazi ukumaintaina i-shape futhi kuhlale lapha emashalofini, yabo. Kuhlale emashalofini. So ekudleni kona ake ngisibuke kanje lento guys. Si advanced ekudleni ne. I-food technology i-advanced, sinohlobo oluthile lokudla, yes. Siyakuprocess ukudla, yes, kumnandi, yeah, good. Kuyenzeka konke lokho. Siya advance. Si versatile ngale ndlela when it comes to food. But now the thing is uyazi ukuthi yipi damage yenzekalayo la. Yabo? Lana kubuka sengazuthi kwi-food industry. Hayi futhi nakuyona yodwa i-food industry. Nakuyona yonke nje indawo. Nakwa finance sector, financial sector, nakwamanye nje ama sectors. We are only focusing on one side. Yabo? We are only focusing la ekuthenini zimnandi kangakanani lezi zinto, zinhle kangakanani lezi zinto. But khona iside esingafocus kulona. Kuneside esingafocus kulona. Le system le yazi le system ine convenience ngale ndlela le. Ine convenience ngale ndlela. Kodwa manje i-law of secrecy is there kule system. Kunento eyiningi eyifihliwe. And ngicabanga ukuthi mina izona lezi kumele ukuthi sivundulule. Yabo? Izona lezi kumele ukuthi sivundule ngoba kubuka sengazi ukuthi yabo nje umuntu mangabe umbone ephuma njoba nje ngisazoyifaka nje nezithombe la kade siyikhiphile nathi siyodla nje ama fast food yonke leyo nto le. Yabo? Sazo nje nginisherele izithombe. And umuntu ongibuka at a distance nje ongazabona ukuthi kumnandi ukubayilwa umuntu udla la afuna khona nje. Yabo uyangena nje ezitolo enabo emabakhulu athenge angene nje laphana kubani hayi adle nje. Kanti hey, that is just one part, one side of the equation. There is another side lapho kubuka kumnandi lokho, kodwa kunobunye umzimo obukhona khona lapho. Akazi ukuthi yena njengoba edla lapha ensimini nje elokho elima amadumbe lapha nezidlela umbili uyena o right kakhulu. Yabo? Akakwazi yena lokho. Ubona ngazuthi mawudlala uthanda khona zonke lezi icofu iwona o right. Ngibona sengazuthi mina la sidinga information. Ngoba if you will know the other side of this equation, now you will prepare yourself, ne? Because we are perishing just because of the lack of knowledge. Ungakwazi lokho, you can prepare yourself. Every time you eat meat, every time you eat a processed food, you know exactly what is it that you are doing, and what do you do to mitigate that. Uyayibona leyo nto. Ngoba ni even nakwa finance it's the same thing. Angazi ukhuluma ke ngayi finance because ungajabulela umuntu wena umnanga umuntu uyambona uthenga imoto ngesikweletu. Uyazi ukuthi i-mortgage bond ukuthenga imoto ngesikweletu ozohamba nje ngayo, hayi ukuthi mhlawumbe eyokusebenza. Kunama implications akhona lapho, a very negative implications for you, but akufocuswa kuona, kufocuswa ngala. Angazi ukuthi nje
Hey.